Sukuzani shonda amagumbi kubo bonke abantu ababukela uhlelo emakhaya kuMatsuzini insizwa kaMnguni. Stay tuned into the spiritual fix. Thokozani. Namhlanje ngizothanda ukuthi sijule kakhulu man. Bengifuna sikhulume ngale nto lena ehlupha abantu abaningi thwaseni ile ndaba yokuthi umuntu mhlambe azikhupheni ahambe kahle ekuthwaseni zonke izinto ihambe kahle ahlole akwazi ukuthi yalapha abantu lapha entwasweni nje konke kuhambe kahle kodwa ke manje athi nasekabuya ke ekhaya manje xaleke manje kuvaleke nje kube mnyama esigodlweni kushaya umoya. Bengifuna ke ukuthi sikhulume ngale ndaba abantu abadala. So ke abantu bayabuza ke kuthina njengamakhosi ukuthi ke mhlambe yini inkinga engase suke ibe khona esimeni esinjalo. Right ke mangihamba ngigijima phezulu kwale ndaba le hamba sibone ukuthini kube isiqala indaba isuke icale isuke ibe esentweni yokuthini lesi siphiwo lesi akusona esakho okay yaye basiphe wena kodwa ke umuntu lo okwena angithi and then wena uzophetha lentando yakhe angithi. So ke manje into ehamba isigqilaza ke thina kakhulu ukuthi ke manje siyahamba siye ekupeni siyahamba siye ezikolweni bese nasesifika ke ezikolweni siyayithola imfundiso sikuthole konke bese sithi nasesibuya emakhaya suthi mhlambe sekapotulile umuntu sekabuyile ekhaya ke manje bese ke sisilahla le mfundiso sisiyalahla ke manje sisakukhohlwa ke konke lokho esikubonisiwe noma esikufundile bese sekenzani bese sikhamba kuba nezixaka sikhamba kuba mnyama suhamba wenzani suhamba uhlushwa amasho sikhamba kuyavaleka kakhulu eyinkathini eziningi le ndaba le yokuthwasa abantu abadala ijule kakhulu eyinkathini eziningi kuyenzeka ukuthi mhlambe ke okay kabanye bayaya ukuthi mhlambe uyavele useyi-newborn vele useyiqanda akazi lutho kusamele ukhuphula vele akhuliswe ugobela. Kabanye ke kuya ukuthi ke manje idlozi ke selimkhulisile umfana sekavuthiwe ke sekumele manje ayothinta lezi ayinkemba lezi ukuthi azopotula akhuphuleke bese umsebenzi wakhe uqhubeke phela. So ke ezintweni ezinjalo ke labo bantu labo basuke beza ke sebabonisiwe nezinto zabo sebazazi nemisebenzi yabo sebayazi mhlawumbe kuzothola ukuthi unamajazi unezikhali unezinto mhlawumbe ngasho ukuthi ngithi noma yini nje unezinto zakhe asuke sephiwe ngaleso sikhathi bese kuyahamba kuyothatha imfundiso zabo ogobela manje bese ke athi uyabuya ke bese nasekabuya ke lo muntu ke manje ayeke imfundiso yakhe abe business izinto zezizwe bayajola bayenzani abe business izinto zezizwe useyilandelela into zakugobela manje usekakuyekile lokhu kwakhe lokhu akuphiwe isidalwa sakhe sekakushiye phansi ke manje bese kuba mnyama kuba isixaka bese ke siyazibuza ukuthi kwenze njani konakaliphi kanti hayi cha ithini esilahlile ngokwenza njani ngokulahla imisebenzi yethu. So ngiyaqela ke mangabe ke nawe ukuleso simo bengicela ukuthi uzama ukwenza nje introspection thizeni nje uhlale phansi uke nje self introspect ubheke ukuthi kuphi la kukhe kwaoneka khona bese uzama ukuthi ulungiseke ngoba ayekho umuntu wadalela ukuthi yazi uhlupheke and akusukuthi mase uthathe lento bese wasuqeda ke bese indlela yakho sekumele ibe mnyama sekuyinhlubeko cha kusuke kunezinto ezikuvimbayo you need to find the root cause of the problem and attend it ukuthi uphile Thokozani. Yiko lokho ke kuleso simo leso ke isivala abantu nalento leyo ukuthi mhlambe ke
kusuke kuba nezandla zomuntu mhlambe hhayi-ke ngaba bathakathi hhayi into esiphila nayo-ke ya ngaba ukuthi mhlambe kube nabantu abakuphazamisayo endleleni yakho phezu kwesimo sobizo lakho uthi okuyo mhlambe and then kube nokulingana lapha ngaphakathi nani nje izinto ey'hlangene nobumnyama. Kodwa-ke in most cases izinto ey'njalo ziyenzeka uma nawe emoyeni ungalungile, mhlambe khona into ongayilungisanga kahle noma mhlambe nje ulandela ubumnyama bakho lelo dlozi azange lagezeka noma nje kodwa-ke asibi khona isixaka unless kunenkinga abantu abadala emoyeni Thokozani. Ya ikona lokho-ke bengifuna nje sijule lapho siyibhekeni lento and then ya sikhuthazane sibonisane. Ngiyathanda-ke nami ukuthi ngikhuliswe yabo, ngoba-ke angeke umuntu azi yonke into phela. So-ke ya ngiyabonga kakhulu. Asijuleni phezu kwamasiko, asijuleni phezu kolwazi, sifuneni ulwazi, sazini bantu abadala ngoba ukungazi kuyafana nokungaboni, bese-ke siyahamba siyalimala ey'hlelweni zethu. Ngiyabonga-ke, ngiyathemba ukuthi lo ngikushiye namhlanje kuzophilisa lapha ngaphandle. Okhulumayo uTsosilemane Insiswa kaMguni. Size sibonane futhi, ngithanda nonke, angikhethi ibala ledlozi. Thokozani, ndawuwe, makho.